nake singakusho ukuthi siyakujabulela kakhulu ukuthi ube ngumlandeli le channel. Siyakujabulela ukuthi ubheka ama video la. Siyakuthokozela futhi ukuthi ulike. Siyacela ukuthi mosuyibheka le video le izali sokungayilike angicabanga ukuthi unaso singako esiningi sokuthi at least uthola information ongeke wayithola ndawo noma ongakase wayithola phambili. So ungayilike le video for that reason, or subscribe. You can also become a member. Kama ku pastor ngi channel in flick ululu world @lulu world or @lulu_world_. Uthi ke pastor usho ukuthi nibupa umuntu othana naye umbheka njalo. Ngathi la ukhuluma ngokumcinga, looking for that person. Should every time she find herself looking for her boyfriend, maybe more often, or ube mcinga leso sikhathi leso, or into enzeka more often, I don't know. But yina ke singakusho. Number 1, kuwuphawu luphi nje ukuphupha ucinga umuntu wakho ephusheni. 1, uma uphupha umlingani wakho nomuntu wakho, uphawu luphi uma umcinga. Lokho kungasho ukuthi umkhathalele, kodwa mhlawumbe akasichithi isikhathi esanele nawe. Umshumeli 4 verse 9 to 12 likungcono ababili kunoyedwa, ngoba ke banomvuzo omkhulu nomshikashika wabo, ngoba ke uma bewa omunye ke uyavusa umngani wakhe, kepha ke maye kuwe oyedwa lapho engenawe sibili okumvusa. Oh Nkosi, lo muntu kushaya umzwangedwa. Number 2, uma ubufuthi umlingani wakho sikhlale ngophawu uma umcinga, lokho kungaveza ukuthi uyamthanda kakhulu futhi ukhathazekile ukuthi mhlawumbe angasakulahlekele. Futhi isikhwele yabo ngenzeka ukuthi into eyisikhwele iyaba khona into nje esikhwele, yabona, ekuwena. 3, futhi uphupha umlingani wakho, kuwuphawu uma umcinga, olungabe liveze nje la ukuthi lo muntu ubalulekile kuwe, kodwa kwamanje akakuniki ithuba lokuchitha isikhathi nawe. Izaga 18 verse 24, umuntu wabangani uyazilimaza, kepha kukhona abangani abambambelela kunezelamani. Ababambelela kuneselamani, ababambelela kuneselamani la. Azivale ngokuthi number 4, uma ubufuthi umlingani wakho, uphawu uma umcinga, lungaveza ukuphoxeka okukhulu ngenxa yokuthi lo muntu lapho ukuncisha ithuba lokuthi nje nibe ndawonye. Izaga 17 verse 9, osibekela isiphambeko ufuna uthando, kepha onokondisa indaba wahlukanisa abahlobo. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha umlingani wakho kuba uphawu uma umcinga, mangukuthi ugcina ungamtholanga, futhi kungcono uma umcinga umthole, kodwa uma umcinga ungamtholi kusho ukuthi maningi amathuba ukuthi nigcine nihlukene ngenxa yokuthi mhlawumbe akanaso isikhathi sakho. Futhi lento ihlola umhlolo ukuthi ningase nigcine nihlukene nalo muntu, noma nizohlukana nalo muntu egcineni uma ucinga ungamtholi. Futhi sebemthathile amanye ama-slay queens, noma ke bamthathile abanye boyfriend, yabona, ama-side nigga, side chicks, boom, gone. Siyabonga.